Bopha comrades, bopha. Bopha comrades. High discipline. High discipline. Amandla. Awethu. Amandla. Students, njengoba nazi ukuthi kunabafundi abasasemakhaya abangenamaresi nabanye futhi abarejistile akurejisteke ku-PeopleSoft, so no teaching and learning will commence until all students are registered. Nalabo bangatholi lamaresi kufanele bethole amaresi. Amandla awethu. Nobani nina, hambani lana nasiphazamisa sifuna ukufunda, nisibangela umsindo, hambani emakini. Hey thula fresher, ubani loyo? Akezela kasheshe. uRasta. Woza rasta. Hayi mina kusimina bayanisukela. Mina nithe mina cela ukudlala nani. Buka ngiyakwazi ukusho njengawe. Amandla awethu. Oh siyadlala thina la. Yazi kufanele shisa ifresh eli1 ukuze kubonakala ukuthi adlala. Mele kushisa ifresh eli1. Hayi mina nishongo niyaxolisa. Ninganishisi niyaxolisa mina ngixolela nishongo mina. Buka kuyachama lokho. Awulachama ifresh. Unamanga mina nithelwa amanzi, namabe nithelwa amanzi. Hey wena uchamile wena. Ubu right nje manje. Suka fresh ngasikufaka ithayi. Suka fresh. Dio mama dio.